Awu kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembele eqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashaka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka. Ushaka kuyinkosi yasemashobeni. Ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Hayibo. Hayi obafowethu. Mawumusha kule channel lo ombukele njengamanje umlekeleli umfokambanjwa uKhathini. Umjabulelo umamatheka komngakhe ngoba njalo umamatheka ukuthi faca umuntu wentombi ezithi zingabuka kuhluma ihlahla sothando ngaphakathi enhlizweni ixega isimilo maqedwe sikhohla amasokazi. Hayibo webafowethu. Hayi mina ngifuna ukukhuluma amanga. Bengazi ukuthi ningikhonze kangaka izitsizwa zakithi la kwimpunga yesitu TV. Bengazi ukuthi izintokazi zakithi ningithanda kangaka. Ngoba phela ngeke ngize ngisho insizwa ukuthi ziyangithanda, ngifuna ukuthandwa insizwa. Insizwa iyayikhonza enye insizwa. Hayi le insizwa zamanje ukuthi iyamthanda omunye umuntu wesilisa, umuntu wesifazane othandwayo insizwa. Uyabona, nikufanele akuthande futhi umuntu wesifazane, ungabi insimbi edle ezinye. Kodwa kangikho lapho bafowethu. Bengazi ukuthi impunga yesintu kanti niyithanda kangaka. Ngiyabonga abafowethu izicathula enisipha zona. Siyabonga kakhulu bafowethu seyimpunga yesintu. Bonke bafowethu abathembisile. Abasithinte phela la kule nombolo lezi babuze osayizi bafowethu. Uyabona angazi lo suku lofika nini sihambe sekusona lesikole lesi. Uyabona okuhle esokwenza. Mina inhliziyo yami yobi kuwena umbukelo wempunga yesintu TV. Yazi ne channel futhi ikhula ngamandla nje. Mina bengizitshela ukuthi koshaya uDisemba kube imase singena 100,000 kodwa ngiyabona ukuthi hayi khona ngangidla imbumba lapha. Indlela abafowethu enisubscribe ngayo nawe ungaka-subscribe ngiyacela ukuthi wenze njalo ukuze i-channel yethu izokwazi ukuthi nayo iwuhlanganise lo 100,000 esiwufunayo. Sibuye nesicoco bafowethu. Siyimpunga yesintu TV. Ngiyabonga futhi ukubona bonke esebesithengele lesicathula nabasazosithengela nabathembisile. Siyabonga kakhulu bafowethu. Sithinteni kuzona inombolo lezi nibuze osayizi uma ukuthi uyenqena ukuthenga ngongasitholi isikhathi uyakwazi ukujikijela futhi sizokunika ama banking details ukwazi na ukuthi uphonse esivivaneni. Webafowethu uyazi ukuthi isilungu sihle. Isilungu bafowethu sihle kakhulu. Sihle isilungu bafowethu. Kodwa ayikho into ebaluleke njenganokuthi noma ungasikhuluma isilungu ungakhohlwa wena ukuthi ungubani wena. Ungazikhohlwa futhi wena ukuthi usuka kuphi. Abantu abaningi isilungu bagcina besibamba baze basibambe ngisho nangamazinyo. Omunye uthola ukuthi akasakwazi ukukhuluma ulimi lwebele. Akasakwazi ukukhuluma ulimi lwakubo. Ulimi ekufanele axhumane ngalo nokhokho bakhe namathonga kubo. Angasizwe isilungu. Ngoba mesuphahla akufanele ukuthi uvetezele isilungu. Isilungu lesi bafowethu ulimi lolu lokulamba. Ulimi lolu lokocela. Ulimi lolu lwezitha zokhokho bethu. Ngoba okhokho bethu bashawa ilabantu bekwitiza bengabeza ukuthi bathini. Manje ke kubalekile ukuzikhumbula bafowethu ukuthi thina singobani sisuka kuphi. Ayikho inkinga ekutheni isilungu sazi kodwa ungakhohlwa ulimi lwakho lwebele. Ukukhuluma ulimi lwakho lwebele akukuvezi njenganomuntu oyisidomu kodwa kukuveza njenganomuntu okhaliphile. Mina ke ngiyakulwela ke lokho. Yabona nje ukuba izemtiti mina ngiyakulwela mina ukuba izemtiti. Uma nje uke wangitshela ukuthi angikhuluma isilungu ngibe ngikhuluma isintu ngixube angiyenzi leyo nto. Usungahamba nemali yakho mina. Angiyenzi leyo nto. Makufanele sikhuluma isilungu asikhuluma isilungu. Ukuthi ke mina ke vele kuyangihlula mina ukukhuluma isintu ngesilungu. Ngoba osuke ekhuluma indaba zesintu akumina kodwa isiphiwo kumina. Kuphakama umuntu omdala kubo uyena okhulumayo. Ingakho nama channel amaningi umethi afuna ukungimema ngizokhuluma isilungu. Hayi ngiyatshela ukuthi hayi ngitholeleni uTolika ekuyena ozotolika ngesilungu mina ngizokhuluma isiZulu mina. Ngoba lento mina angizange ngihambe ngoyicwaninga kodwa kuphakama umuntu omdala kumina kubo uyena okhulumayo. Manje akakwazi ke ukukhuluma isiNgisi. Akakwazi ukukhuluma isiNgisi. Omunye athi ngoba wafunda nje pho manje kwenzakala kanje. Yebo ngafunda akulona ithonga elafunda.
ithonga lisazi isilungu, mina elami-ke alisazi isilungu, lazi ulimi lwebele lolu engilikhulumayo. Manje bafowethu kubalulekile ukuthi singakhohlwa ukuthi thina singobani, singakhohlwa ukuthi thina simpisholo thina. Uyazi ukuthi imbukelo wempunga yesintu kunezinto ezikuphoqayo ukuthi uzenze wena njenganomuntu ompisholo, kodwa uma uke waqala isilungu wasithatha wahamba waze usifaka emagcekeni omuzi wakini, awusuke usuyilahlileke lapho, usuke usuyilahlile. Bona imizi eminingi ayisabasi phansi, kuthiwa amahitha. Nami ekhaya bayakwenza lokho, bayayothi hitha, kodwa mina ngiyasenza isiqiniseko sokuthi ngiyabasa. Uyabona, uma kuthiwa nje kuyabanda ngiyawubasa umlilo. Nakuba kungafanele ukuthi kubaswe ngoba nako ukubanda kuphela, indlu nje yabantu abadala ukuze ihlale ifudumele kubalulekile ukuthi kubaswe, ngoba lokwakubasa enikubasayo eziko kunemphumela emihle bafowethu. Yazi kunomuntu la okathi mina sengiyisebenzise imithi ayisebenzi, kade ngangigquma ngithi ngifuna umsebenzi, kwasha kwacima kwavutha, into zami zibophene, kwasha kwacima kwavutha, kodwa kwenzeki lutho. Lalela, uyabona kini uma kuwukuthi into zakho zivalekile zibophile zithe tu, kade wawuhamba ugeza ngemithi iziwasho kungenzeki lutho. Lalela, ngithi mina uthatha umlotha wakini bese uthatha umule lapha phezulu, bese uthatha impepho, bese uyagquma, ukhulume nabantu abadala, ubacele, ukhale ngalo lonke usizo lakho, bese ubacele ukuthi abakuphe leyo nto oyifunayo. Uthatha umule lapha phezulu, bese uthatha umlotha waseziko lakini, bese uthatha impepho, bese uyagquma, ucele yonke into oyicela. Akade wahamba ngithi lezo zinto bafowethu izinto ezibaluleke kakhulu. Awucabangeke wena ngoba kini nibasihitha, kodwa manje ukulesimo lesengikhuluma ngaso, uzothatha apho umlotha, uzothenga wamandiya kuwona wakini, lona wamandiya uyona insila yakini. Umlotha nomule, lezo zinto ziyefana nenyongo. Ithi impunga yesintu ngelinye ilanga, uma abantu bengenawo amandla embuzi bangawageza amathonga kubo namadlozi kubo ngomlotha, ngoba umlotha uyefana nenyongo. Bangawuthatha umlotha bawuthatha umule bese bayageza kube ukuthi ithongo lakwabo seligezekile. Uma-ke wena ungezuba namandla kodwa kini niphilisa ilungu, senikhohliwe ukuthi nina nimpisholo, anibasi phansi. Umlotha niwuthathaphi, umule wona niwuthathaphi. Uyazi bafowethu, abantu basendulo babebona emehlweni sebebadala. Bona nje mina ogogo omdala kwakufika ugogo omdala uMakhumalo, bese kuzoba ugogo omncane uMalibokela. Bakade sebebadala kodwa babebona. Yini eyenza ukuthi babone? Babebasa phansi. Izinkuni lezi esizithezayo imithi ethile eyahlukene yenza izinto ezahlukene. Ngenkathi kubasiwe leziko uxhoshwa intuthu, amehlo akhe ekhala, aphuma imbici, asuke ehlanzeka lawo mehlo. Izifo eziqondene namehla zikuphathi uma umuntu owothi umlilo uhlala entuthwini. Uyabona? Kodwa manje thina sesiguqukile, thina sesiphila kakhulu isilungu. Sakhohlwa ukuthi thina singobani, sakhohlwa ukuthi thina iyiphi indlela ekufanele ukuthi sihambe ngayo nekufanele ukuthi siphile ngayo. Kubalekile ke bafowethu ukuthi noma singakha ngendlela yesilungu. Uyabona nje nami, nami bafowethu ayikho into engiyithanda njenganento enhle. Makuthiwa ngiyakha nje nami ngizokwakha ngendlela enhle bafowethu, kodwa ngikhohliwe ukuthi mina ngimpisholo, ngoba vele ke mina ke namakhehla kofuza. Uyabona nje ukhokho kaMkhulu wayakhe nge-first brick. Umkhulu engixoxela umlando wakhe uMaguyana, kwakuyinkinga. Uthi uyena oqala owahlala kusofa emazweni akithi, uthi uyena oqala owalala embhedeni. Uyabona? Kodwa wengakhohliwe ukuthi yena ubani umpisholo. Nathi asithi sisiphila isilungu bafowethu ngoba vele ondlebe zikhanya ilanga basehlula. Asithi sikwenza kwesilungu sembatha njengoba ungibona ngembethe nje, kodwa ngikhohliwe ukuthi mina ngubani. Impepho ngiyayishisa,
mangifika emagcekeni akithi ngiyahlonipha, makufanele ngingene endlini yasenhle yabantu abadala ngizongena endlini esindiwe ngobulongwe, angizulifaka i-tiles kuyona, kodwa i-tiles ngoyifaka endlini enginethezeka kuyo, ngoba bafowethu kubalekile ungalifaka i-tiles endlini yabantu abadala, ngoba mase ufaka i-tiles sewenze okunye. Kodwa akasisho ukuthi abantu abawagubhule, cha, njengoba ngasho ukuthi mina ngiyimpunga yesintu ngisuke ngiletha ulwazi lwesintu ukuthi isintu sithini. Indlela abantu abadala iyasindwa ukuze ihlale ihlambulukile ngaso sonke isikhathi, iyagandwa futhi phansi ayikhonkwa ukuze ibe inhlabathi kodwa bese neyisinda. Yindaba nizoyisinda futhi kufanele ukuthi igandwe, ingoba mawuzongena kuyo awuzifake izicathulo khona uzokwazi ukuxhumana kahle nabantu abadala abakini. Hayi bafowethu, angingawageqa amagula ngoba ngimuka. Buka la ngikuphatheleni le mphelandaba bafowethu, sinezinto ezinhleke manje. Le mphelandaba amakhehla agijima ngomunye ushuni, angicobelela amakhehla. Nayi induku bafowethu, le induku yegazi, le ibizwa kanjalo, induku yegazi. Akuyona-ke kodwa izimanga bafowethu, ngifuna ukunitshela nje lapho ukuthi akuyona izimanga, induku yegazi, iyagquma iyaphalaza ey'nsizweni nasey'ntombini. Angikuphinde ngikubeke lokho la, ngifaka amakhambi la, amakhambi lawa la ahlambulukile. Angikwazi ukuthi ngathi ngiyinhlalisuthi bese ucabanga ukuthi ngingaphatha into engahlanzekile. Mina-ke ngisayile inhlalisuthi le yangempela, induku yegazi. Ungalindeli izimanga ukuthi mhlawumbe izokugilela izimanga, anginayo mina into ekanjalo, amakhehla wakanginiki into ekanjalo kuthiwa izokugilela izimanga. Eyokugquma nje uphalaze igazi lakho lichachama. Angithi ukufika emphelandaba ungibone mina kuke kuthi ngishaye mangihleli lapha, hayi lutho, mina kuthi ngishaye mohleli nami, kumnandi ukuhlala nami, akuhambeki futhi uma ufikele emphelandaba ngoba impunga yesintu igazi liyachachamba ngoba nayi induku yegazi. Nayi-ke bafowethu induku yegazi, yabona nje le bhodlela leli lu-150, induku yegazi eyokugquma, induku yegazi yentombi nensizwa. Yinhle kakhulu-ke futhi-ke kodadewethu bona ababuye bahlambuluke baye ensukwini zabo. Kubalulekile ukuthi uma sebeqeda bese bethola yona induku yegazi bageze bahlambuluke. Ngelilanga songena kubona sigxile kakhulu, sijule, ngoba umuntu wesifazane uma kade ensukwini kuke kufanele ukuthi aphinde ahlale insuku ezi-7, kodwa ngoba nina nisakwenzi lokho, nayi-ke induku yegazi ozozigezela ngayo uma usuphumile ey'nsukwini, usuhlambuluka ngoba u7 days usuya kwehlula. Iyatholakala-ke khona la emphelandaba, siyakuposela futhi. Angekho kongayaziyo gathi yamadoda, nayo futhi iyatholakala emphelandaba, u250 uma ufika emphelandaba, 350 masizokuposela. Bese kuzoba imbiza le yokuchatha, nayo imbiza yokuchatha le mbiza le yensizwa. Mayihamba neyogathi insizwa yakithi i450 including i-delivery. Uma kuwukuthi ufike emphelandaba i150 yodwa, bese kube khona enye imbiza yala emphelandaba kazifo zonke ekuthiwa usiza impilo. Makhonto ongayizwa nje kahle emzimbeni uyayithola leyo mbiza leyo, futhi imandla kakhulu nakubantu othola ukuthi mhlambe bano BP noshukela njalo njalo. Imbiza kazifo zonke usiza impilo yona i200 rand mawufika la emphelandaba, 350 uma soyithumela ngoba ihamba ngoPostnet. Ngiyacela kuba futhi niqhubeke njalo nisubscribe kwi-channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV, bese singakhohlwa ukuthi thina singobani. Simpisholo thina, singazisoli ngokuba mpisholo, asisithandi isilungu, sisiphile yebo, kodwa singakhohlwa ukuthi simpisholo. Okhokho bethu kunezinto abafisa ukuthi sibenzele zona, sibagcinele zona. Uma senze njalo, hayi sogcina sinqobile bafethu abamhlophe. Ngiyacela-ke niwuthathe umfanekiso oqoshe nudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Bese sithi nje impunga.